Angazi noma baya nesibhedlela kodwa ngibona nje esehleli kube embhedeni ebhandishile. Asiyime ukuthi baya esibhedlela. Bese Azwindini athi ufuna ukuyiphinselela futhi yena kuNjabulo. Bethu lento nje i-ongoing cycle nje, circle of life, hhayi, sea of life le nje. Hhayi futhi u-Azwindini nje khona ezoyeka nje lokhana e-entertain ulontuzana uSuzan, ngoba futhi okokuqala uyazi ukuthi uNjabulo wabulala ubaba wakhe. Okwesibili uNjabulo uyazi ukuthi ibona ama-kidnapper abashana bakhe babashisa. So nje lokhane ey'matanisa noSuzan, hhayi, it's not a good idea. Bathi ngelinye ilanga besay'mele nje kwenye indawo, kuqhamuka omunye umfana oyimemba oyithi.